Imalivalekile iBhayibheli ungalivuli i-direction awuyitholi. Shuthi izwi la iqhamuka khona kahle kahle liqhamuka eBhayibhelini before lifike kumuntu. Shuthi alikwazi ukufika kumuntu engalivulile iBhayibheli. Yes sir. Uma kungafika izwi iBhayibheli ungalifundanga, uzoba nenkinga ngoba awukwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani bekhuluma nawe. Izwi likhona, kungaba imimoya, kungaba umoya. Kungaba imimoya yabantu kodwa futhi kungaba umoya kaNkulunkulu. Uma kuwumoya kaNkulunkulu uzolibona ukuthi likunika i-direction la kumele uye khona, likuphakamise la ukhona. Kodwa uma kuyizwi lemimoya ila khona lizoqeda ngempilo yakho okanye likwenzise into ezomelelana nawe kusasa. Shuthi ngamanye amazwi awukwazi ukuhlukanisa imimoya if iBhayibheli ungalivuli. Yes sir. Unokuvula iBhayibheli before ukwazi ukuhlukanisa imimoya. Shuthi imimoya noma kuthiwa ifike ebusuku kuwena ulele izokhuluma nawe. Ngeke uyiqonde ukuthi le moya imoya kaNkulunkulu, lo moya imoya kaSathane. Because abanye bakwazi ukunika i-direction e-wrong bethi umoya kaNkulunkulu imoya kaSathane. Yes. Sure, ayisibonga kakhulu.